Ngibuka ama-podcast lapha ku-YouTube. Sengibuka nje enye i-podcast. Enye insizwa ikhuluma ngosizi lwayo lapha, ikhuluma ngokukhula nje kwayo kanzima. Engize ngabuka ukuthi yazi uhlala ucabanga ukuthi akekho umuntu okhule kanzima njengawe, kodwa iy'tori sezizwe kwabanye abantu ziyekwenza ubone ukuthi yazi bakhona abantu abasezingeni lakho ngokwenhlupheko noma abakudlulayo. Ithi-ke le nsizwa yona ngendlela ekhule kabuhlungu ngayo, bekuhlushekwa ngempela kubo ngoba bakhule bezingane ebeziy'bonela zona ukuthi zizodlani. Bena 7 years bekufanele bey'bonele ukuthi bazodlani. Bebehamba becinga amakhasi amazambane lawa lahliwe, bese beyahamba beyowosa lawo makhasi amazambane bedle wona, bewashebe nophuthu. Uthi wakhula, uthi mase efunda isikole ubedla ukudla kwasesikoleni kuphela. Kuyothi ngama-weekend evakasha, uthola ukuthi uvakashela abangani bakhe kanjalo uzolinda ukuthi kuyoze kuphakwe. Ekuthole kanjalo ukudla ngama-weekend, kodwa phakathi nensuku ubethembele ekutheni uzodla esikoleni kuphela. Uyayibuka le mpilo leyo beyiphila ukuthi ibibuhlungu kakhulu, kodwa kwesinye isikhathi ngibuye ngisola abazali ukuthi umzali uyizalelani ingane engenawo amandla ukuthi uzoyondla, engenawo amandla ukuthi le ngane lena uzokwazi ukuyinika ukudla, ikwazi ukuthi idle, ngoba-ke noma-ke ingane ingahlupheka, kodwa ngicabanga ukuthi kufanele ukuthi kuze kufike ezingeni lokuthi iswele ukudla. Ngiyaye ngidabuke nje ngizwa umuntu ethi kumnandi ukuba ingane, ngisho ngithe lo muntu akazi lutho. Ukuba ingane kumnandi uma ukuthi uzalelwe esimeni esi-right, uma ukuthi uzalwe ngabazali abanawo amandla okukunakekela. Bakhona abantu abasesimeni sokuthi impilo yomngane ibe buhlungu ukukhuleka beze bebe nakho sebekhulile, sebekwazi ukuyimela. Bese kuba khona futhi abantu othola ukuthi emnganeni babo impilo nje ibe mnandi, ibe isishintsha la umuntu esekhulile esemdala ngenxa yokuthi ukhule etotoseka, ukhule etotoswa.